Sibheke enkosini. uNkulunkulu omkhulu wakithi wasebuhleni bamaNazaretha. uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga. uNkulunkulu wamakhosi ezizwe zonke. uNkulunkulu wokhokho bethu bamkhoba bashembe idwele. Ofanele ukubonga ubatshani kuduyiswa Nkosi ngomzana ukuthi kusidingekani. Sigcine Nkosi Baba usuhlela njengamaFrika amasofa yini. Kodwa ngothando lakusivusile Nkosi. Nangaleli mini siyacela Nkosi nabantu basemhlabeni siyaduka ngemizuzu yesikhathi. Siyacela Nkosi Baba umusa wakho usembathe. Ungakuboni ukuduka kwethu Nkosi nabantwana bethu. Usiphe umusa wakho. Bakhumbule Nkosi nabadinga abasweli. Khona abangenalutho abangazithi vele bazothatha ini bagqoke ngani. Inyoni zezulu nezinyamazane yazondla nabo inkosi benze into elifanele. Baphile nabagulayo esase Nkosi enkulu yazo ezikho nemhlabeni ngaphansi komhlaba manje.